mina yingi noma ngabe uthi 15 mengenza ngihlale la uyathola ukuthi bonke abantu attending done 10 uyozwehlisa iprice from that 2500 ubufuna uthi ufuna 15 usuncenga ngabo usulahlele 1000 lonke ulahlekelwe 1000 lonke. That is rental property. That is ngoba your neighbors alone bayifica iproperty yakho iphezulu, they can devalue it. They can avela wathela nomuya ngapha kunendawo ekade ipark le park besihlala amaphara ebhema into ayibhemaya abashaya baxoshwa ayisekho ke ipark vese insimbi lezokudlala bayizinquma bozidayisa lo basanabeka itenda afake isonto ngolwesihlanu umsinda nawo labantu abasindisi wawe mawe bashama gogo awulali, meaning that ama tenant ahlala kulomuzi wakho they are complaining kuwena ukuthi le mali esikhokha lana it's just too much. Do something about the church ukuthi total because ngolwesihlanu umgqibelo isonto kuyasonto lapha yana phakathi nensuku banama prayer services, they never be quiet. Your neighbors will devalue your property and stop. Yabona mina njengoba ngihlala eThekwini angiyela waseThekwini angihlala ngasethi ngihlala eThekwini sinendawo kuthiwa iAlbert Park. Albert Park lapha nama flat ayethengwe ngo96 aye 90,000 80,000 eAlbert Park ngaleso sikhathi. Namhlanje iflat eAlbert Park elathengwa ngo90,000 umuntu olithenga we are not allowed to buy it because ayikho into esebenza ibuilding. Ayikho into esebenza ibuilding. The whole building is in a mess. There's no electricity, there's no water. Abantu baya ngamabhakede phezulu benze inyoka ugesi. That is property. But they can't tell you that because they want you to be in a mess. Start to take your money and use it somewhere else. I can't tell you where, but use it somewhere else. Lend your property. It is a trap. It is a meaning gibe ne flat iBrandelin. Gibe ne flat mine Brandelin Court. Ihlale whole year ingenayo tenant. Whole year ingenayo tenant. Ingenayo tenant. Then do not be fooled. Nginomuzo 1757 house number yakhona, it's a 3-bedroom house, ayinayo tenant. Ayinayo tenant. Ngizama ukutshela lento ukuthi nina nizodisiveka thina we are in property, we know what kwenzekani lapha. Alikho iqiniso. Ama flats mengibala imali engithenga, there's no way that uthi ubuye la mali kayibuye. Ngeke izibuye through renting people out. Ngeke izibuye. This is Babu Dr.